Matusa, long live. Long live. Long live, Matusa, long live. Long live. Die, Metro eThekwini Municipality. Die. Die, Metro eThekwini Municipality. Die. Comrades, siyabonga. Siyazi ukuthi namhlanje bekunamuhla. Sifike singabhediwe lapha. Asiqhabi ke thina. Siyathandaza nje. Wetha amajuba nje avela aqathakele phezulu. Mase comrades, asikusho okuncane okwenzeke lapha eCourt. Useke waqhaza ucomrade uNgwenya. Lapha eCourt ebese court ukube bengeyena uadvocate obese court ngabe today imatter yenu was struck out of the court. Ukube bengekhona lokhu thina siyikho wale noma uadvocate omele umasipala a trial by all means to convince the court ukuthi this case is not relevant to the labor court, but our advocate make it clear that this case belongs to this court. Ukube kuya ngabo ngabe namhlanje ihlathi iqhelekile baya celebrate ukuthi the matter is out. But unfortunately Msila ingenele umva. Uyabona umubuka le court bayazi ukuthi ma ubuthatha imatter uyisa ku labor uyisa kwa CCMA bane upper hand. Yiyo lenibamba kuze kube namhlanje imatter kaMatusa ingahlali because bayazi ukuthi bayayicontrola le yanto. Esifuna ukusho thina ukuthi as EMK alluded before elections ukuthi sizoshintsha impilo zabantu. Uma ukuthi le court siyangena kuyo ngeke siphume sihluliwe kule court. Masingena kule court enkwazi efanele enkwazi ukuthi kusukela not ngoJuly nigcina emsebenzini. Sifuna imali yenu. Ngalesa sikhathi sahola imali. Hayi lamakinate anlethelwe wona. Yabona msukwane noma bangenza mapha ama delays bathi msukwane nohola imali yenu. Wonke umuntu yobehamba ngemoto. Ungabi isli. Njengokubona beqala benifaka ama-interview njengamanje bazothi besuka bebe benijoyinisa ama-union abo. Injongo ukuqeda uMatusa ukuze ikhesi niyaqambe niyayiwina akasekho uMatusa. Yenzani kanje asibuyele eParliament sonke.
ngabasebenzi and nakho kokugcina ngifuna ukutshela lakelani only 1 year kushintsha umkhandlu ehamba ngemoto only 1 year kwenza njani lo ikhansela manje simnikeza only 1 year kwenza njani babona nisalwela ama-EPWP manibuyele emuva mbani niyolwela ukukhansela ke manje ithi lamakhansela kade amakhansela abuye yosebenza kwi-EPWP ngoba benza ngamabacabanga ukuthi bane-qualification elingenayo laba bantu abakaze baye esikoleni laba bantu kodwa manje sebebehave engathi baphethe ama-degree baphethe yonke ebhendi njengathi so nabo kuzomele bangene yabona ngo-2026 sifuna ukubona amakhansela engena kwi-EPWP eqashwa yini njengoba silana awuzele kuzodlala and umkhonto will make sure ukuthi okade phezulu uzoba phansi ukuthi lo phansi azoba phezulu alo ukuthi yeni away ukuthi yeni away ukuthi yeni away wafika u-advisor kaPremia wazokamba manga kulesa stage wathi niyamazi uPremia ukuthi unenhliziyo enhle kanjani abasebenzi and uzosathenda and uzoba nehlangano namhlanje ngihleze emakhaya neyithembise ezibhedayo ngalelanele whatever GNU but thina njengomkhonto sizogwaza nawe noma bethu awuwona umkhonto